inhlupheko yangunaphakade. Omunye uthi ukukhula uhlupheka kusho ukuthi usazophila kahle. Inhlupheko isimo esingabhebhetheka ukhule naso uzuyofa. Usengangena egodini kungekho shintsho olubonayo ngempilo yakho. Futhi kusengenzeka ukuthi impumelelo nenjabulo yakho kukulinde khona ethuneni. Uphume ekuseni uthi uyozama lize lishone kungakho kuhlanganayo kwazise naphambilini akaze kwahlangana. Inhlupheko iyafana namanzi agelezayo ngoba ikubuyisela emuva kunalokho yakucindezela. Empilweni alisasebenzile igama elithi ukubekezela okudlula lokho uyogcina sekuyisiqamgwaqo ubusuku nemini. Ziwe izinto ngaphambi kobuso bakho kube nzima ngisho ukukhomba ikhaya. Ukhula uhlupheka ukhuleka mhla namalanga konke imini nobusuku kodwa umdala engaphenduli. Ngaleso sikhathi ngigcine sengisola nabaphansi nithi umdala uyanivulela iy'nhlahla yibona abanicindezelayo. Maningi amathemba abalekayo amase zimnethe inzibula ngoba usuke sewuhluleka nakuzethemba wena uqobo. Ulalesikhali sisho kunzima nokubeka isinkwa etafuleni. Kulibona usizi nakwezakalweni izingane ugqoke izingubo esidabukileyo lapho sekuyinhlekisa nakubangani. Sekunzima nokuvela kubantu ngenxa yosizo obhekene nalo. Ulibuke ikati inyonyoba liyoze liyongena iziko lifike lithokomane. Ubabuke omakhelwane behlekisana ngawo uma udlula uzuhluleke nokusithanda wena uqobo. Kodwa lokho akusasho lutho kumina ngoba sengiyazi impumelelo yami nenjabulo yami kungindeni.